Thank you, Jesus. Kusatapa. Kurababa Santalimano Sukata. Shatanda Moigwene. Oge Kochanawe. Oge Kosenamanda. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Jesus. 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 Zukiseka wena obizwana zinzulu phakama uNkulunkulu ohlele endaweni engcwele wena uhlele enkazimulweni siyabonga uNkulunkulu wethu onamandla uyezwakala uzalisele endawo ngomqaqawuli bakho yamkela indumiso yethu ebusuku uNkulunkulu wami mankhaliso uNkulunkulu ongcwele uNkulunkulu olugileyo hosana nyakhoni hosana waliphezulu. We honor you, we adore you in Jesus' name. Thank you, Jesus. Jesus. The angels bow before him. To worship him and adore him. Almighty God. Almighty God. We serve. The angels bow before him. Angels bow before him. To worship him and adore him. What a mighty God! What a mighty Tell me njalo bayede mlomo ngathethi imali bayede wena wawukhona umhlaba ungakabibikho ukhona umhlaba ungakasekelwa bayede wena ohleze siyengelezini somhlaba bayede mehla futha amalanga bomlilo lithi izwi lakhe ibelenza kuqaqipha ngelakho lide bayede shana bahala matakai. Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Hallelujah. Izingelosi ziyakuthumisa nathi zishaya uphakeme asihlaleni phansi bani. Jesus. Ziyakudumisa kanti nathi zishaya uphakeme lithi iphayiphe lam uma sithula thina kovuka amatshe amnika uduma lithi iphayiphe lam kuneyidalwa phambi kwesihlalo sobukhosi
zethula imiqhele zibeke phansi. hallelujah. Lithi iBhayibheli amakherubhi namaserafi asho ubusuku namina athi ugcwele, athi ugcwele, athi ugcwele, athi ugcwele. Hallelujah. Uthe mabhale ezwini lakhe wathi bengcwele ngoba naye ungcwele. Elithi izwi lakhe ngaphandle kobungcwele kekho ozombona uNkulunkulu. Likhona lala libandla ebusuku. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Ingilosi azipheze ukuthi ungcwele. 24/7 zithi ungcwele. Bathi abashoyo bathi babathi ungcwele babambheka bamthola ayesinye isimo. Baphinde basho bathi ungcwele. Baphinde aphenduka abe esinye isimo. From eternity to eternity, our God is holy. Jesus. Holy. Holy, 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 holy. Are you Lord God Almighty? Holy. Shut up, Papa. Shut up, Papa. Jesus. Ungcwele, ungcwele, ungcwele. Size kuye, size kuye. Ahlala ekhanyeni okungasondela umuntu kikho. Ohleze siyebeleza insomhlaba. Size kuye. Ofuka kathini. Jesus. Jesus. Ngaphandle kokuchitha isikhathi phakathi kwethu khona Bishop BM Buthelezi namhlanje uzoba isitshe sisikhonzayo bangcwele. Mfundisi wami izisitshela lokho uNkulunkulu akubeka enhlizweni yakho sithulelele konke. Ngoba sisizukulwane silambele yena. Into enza sishiya amakhaya kunjena imvula uthembise kunokuthi silambele yena. Ziningi into ezikhulunyiwe emasontweni sesizizwile sesifuna yena. Siyazibona izindle ezinhle nazo siyazifuna kodwa manje sesifuna yena. Athi uDavid angajabula lapho bethi kimbatha siye endlini kaJehova. Athi inyawo zethu zime ngakuwe Jerusalem elihle. Nikhona bazalwane. Athi yinye into engiyifunayo athi ngiyayicela. Athi ukuhlala endlini kaJehova ngibuka ubuhle bakhe. Size kuye. Silambele yena. Sisidala sizizwe inganekwane. Kodwa namhlanje silambele yena. Sisizukulwane sifuna yena. Lithi iBhayibheli, seek ye first the kingdom of God and his righteousness and the rest shall be added. Imoto siyazifuna kuhle. Kodwa manje sesilambele yena. Sifika emasontweni sathola imoto sangamthola. Sifika emasontweni sathola amakhorus sangamthola. Sifika emasontweni sathola amabuilding amahle sangamthola. Kodwa silambele yena. Akusoneli kwelanga. Sifuna yena. Hita papa la kata. Hita pashay. Silambele yena. Asifuna isonto, sifuna yena. Asifuna uBishop Buthelezi, sifuna yena. Awunikhona endlini kaJehova. Jesus. Athi ohlabelelayo ewe lowo waziwayo. Athi ungophilileyo. Athi ubhalayo uma sihlala kuye namazwi akhahlala kiye. Lithi soqela sikuthanda bese uyasenzela. Bese lithi izwi lenkosi, in him we move, in him we live, and in him we have our being. Jesus. Silambele. Lo owakhonza ugogo bethu bashona bangabanga nazi imoto. Kodwa babambe yena.
ingathi thina siyigeneration ezofika inezindlu nezitezi nakho konke kodwa masifika phambi kwakhe dedani ngimbanzi bokuphi Hey! yosho njalo athi dedani ngoba unemali noma unamali uyoma phambi kaJehova. Fundile noma ufundanga uyoma phambi kwesihlalo sobukhosi. Ngenzeke emhlabeni basishayela izandla namagama ethu abhaliwe phezulu elistini yomasonto kodwa masifika ekhaya kuthiwa alikhe lakho igama la hamba uye labo usebenzela khona. Jesus! Hallelujah! Singalidlala isonto nje sikhohlisane kube ngathi amamiliyoni yiwo kuphela azana noNkulunkulu. Oh, Jesus. Ozani sihambe siye Zulwini. siyobona amanxeba ezandleni. Ozani nonke ozani siyobona amanxeba siyobona amanxeba siyobona amanxeba. Phakathi ey'tradini zegolide kunendoda enamanxeba ezandleni. Phakathi ey'tradini zegolide kunendoda enenxeba ehlangothini. Lapho lavela khona ibandla athi uIsaya wayengenabuhle kuba singamfuna athi wayengabukeki amabokoboko wathwesa umkhele wameva ngenxa yeyiphambeko zethu. Ungasali ungasali ngicela ibhayibheli lenceba ungasali thapha phapha shata ungasali. Jesus. Thank you, Jesus. Oh, la basala. Let us all pray for 2 minutes. We worship you, Lord. Bado njengawe nongalinganiswe efaniswe nawe. Wena uzalwanga, wena ubekwanga. Wawukhona umhlaba ongakasekelwa ukhona. Futhi usazoba khona phakade naphakade. Babo Thongcwele kusuku siyabonga ukwazana nawe. Inkosi ephakemeyo, inkosi enamandla, inkosi engcwele. Umoya wethu ethaba kuwe, umoya wethu yakuphakamisa. Sithi Hosanna, Lamb of God. Hosanna to the soon coming King. Hosanna to you, I am that I am. Hosanna wena wedwa ophilileyo. Hosanna wena nkulunkulu wethu onamandla wonke. Sikunikeza udumo. Wena wafa wavuka, wena wanqoba ithuna, wanqoba ukufa. Ntambama siyakuphakamisa, ntambama sikunikeza udumo, ntambama sikunikeza izibongo, ntambama sikupha ubukhosi nehlalo hlezi kuso sikufanele. Uma sikhonza sikwenzela umusa, sikhonza ngoba ufanelwe ukukhonzwa, sikhonza ngoba ufanelwe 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 ufanelwe. Nkosi yethena amandla wonke, Nkosi engafani nabanye onkulunkulu. Bakhona onkulunkulu kodwa uwedwa okhonzwa emhlabeni wakho. Bonke abanye bancike emhlabeni wakho ukuze bebe nendawo abangakhonzwa kuyo. Uwadwa konkulunkulu okhonzwa abantu osenzele bona. Bonke abanye onkulunkulu batsheleka abantu bakho. Wena uyimele ngokwakho, ukhona ngokwakho. Ushaka Messiah, we worship you. My Wanaofuzikazi, wanaofuzikazi, wanaomzimutajiwe, wanaomzipotajiwe, wanaonolezimtope, okoboya begusha, wanowephethe, isabate side,
esimhlophe esikhawule esinyaweni wena esibeleni zakho kunebhande legolide wena ubuso bakho bunjengelapha liza ngamandalo wena zitho zakho ziyithusi legolide nantambama ebusuku sikwakhela isihlalo Stale bandleni owalizuze endulo watatshwa wasithengela uThixo ngegazi lakho. Have your way, Jesus. Let your will be done. Have your way, Lord. Situkhwele situbuhle thembekile siyakuthanda ebusuku siyakuthanda wasilobola waze wamuhle uNkulunkulu. Asathe leli thuba silimukele ngezandla ezimbili kuNkulunkulu wethu isithandwa somphefumulo wethu umoya ongcwele. Awu amen. Sibingelele kakhulu our host ubaba uNkosi egameni lika Jesu team yakhe yonke siyabingelela kakhulu sibonga uNkulunkulu ngempilo yakhe ukuthi evume for umsebenzi omkhulu kangaka. Awu amen. Akukhulunywa nomzalwane la akukhulunywa nomuntu nje. It's a level yokuba umuntu. Uma nje umuntu ubunjiwe uma umuntu uNkulunkulu uphefumulele kuwe umoya. Uma uthi uyawuchecka lo moya uno emo omncane. Shothi akakabe umoya ongcwele. Ilo moya nje okhona kithi sonke wokuphefumula. Ake sithi amen. Oh God, wambumba wamphefumulela emakhaleni akhe umoya wokuphila kanjalo umuntu waba umphefumulo ophilayo. Proverbs 20 verse number 7. Umoya uyakwizaga 20 verse number 7. Umoya womuntu uyisibani sika Jehova. Siphenya konke okuphakathi komuntu. Let me read again. Umoya womuntu uyisibani sika Jehova. Uphenya konke okuphakathi komuntu. That is Izaga 20 verse number 27. Umoya womuntu uyisibani sika Jehova. Siphenya konke ongaphakathi komuntu. John 1 chapter number 3 verse 8. 1 John chapter 3 verse number 8. Owenza isono ungoka Sathane. Ngokuba God. Hallelujah. Sesikhona qala ukudala la mhla enza umuntu. Abafundi beBhayibheli bazokhumbula ukuthi usuku lesike uhlukile kuyo yonke into edaliwe. Akahlukile ukuthi ubuthelezi uhamba ngani bese ngiyamhlonipha. Ake ngiqale ngibone izitifiketi zakhe kanti kunento edlula izitifiketi. Kunento edlula imoto egaraji. Jesus. Kunento edlula imfundo yomuntu. Leyo nto meke yahamba umuntu uvele emoshwa. Leyo nto umike yaphuma Hallelujah. uvela umuntu efaka emgodini kuphele ngaye. Oh Jesus. Kade hlonishwe mkhulu. Hallelujah. Kwenze njani khona Jesus. oh moya kaNkulunkulu evele yaphuma. So now Genesis usitshena ukuthi thina sifani nendalo yonke. Mhlawumbe ungathi makhelwane wena ufani nendalo. Oh shanda makhe God, oh God. Wena ufani nendalo. Sikhona kodwa abazalwane. Hallelujah. Oh God. Wena ufani wena unomoya.
wena unomoya wena Hallelujah. kaNkulu phakathi kuwe khona umoya kaNkulu uThixo uyifakile wayifaka ngoba uphila nje uyifakile. But we need today to answer the question ethi uma inhlanzi iphila zingenayo umoya wakho phothi nusifakeleni umoya wakho Jesus. ngoba kusho ukuthi ubungenza indlela yokuthi siphile singenayo umoya wakho. Yabona namhlanje mangiphendula lo mbuzo loyo sobe sesiyahlukana. We need ukufika la ukuthi uNkulunkulu zikhona into eziphilayo. Hallelujah. Kodwa awuyifakanga umoya wakho. Yini umuntu ukuthi ungaze nje ususuku wena ufake phakathi komuntu uhloseni uNkulunkulu. We have to answer that today. Why sinomoya from God? But before ngiphendule lo mbuzo, I want to show you ukuthi uNkulunkulu akaze ephefumule ezintweni. Kodwa waphefumula kumuntu. Uma kwi lower grade ungathi uphefumule kanye. Kodwa the more ufike ezibhalweni uvela ubona ukuthi uphefumule kabili. Uqale kumuntu wasuka wathi uPaul yonke imbhalo awukhuluma namba mfethu. Oh, Jesus. Moya ngcwele wasuka uPaul wathi yonke imbhalo iphefumulele uNkulunkulu. Now shuthi ke sesinento emhlabeni edalwe njengathi. Hallelujah. Ake sibuke sina senziwe njani. Kithi qoqa umhlabathi waphefumula. Izwi kuqoqwe incwadi ezu66 awubafika. Sithanda seyihlangene sibhalwa amadoda awu40 wasuka uNkulunkulu waphefumula. Awu come on church. Suthi wabafundisi ongafuni izwi akafuni into edalwe njengaye. Ngicela ukuyiphinda leyo. Ongazwani nezwi usuke zondiwele lakhe. Usuke zondayo into eyenziwe ngendlela efanayo yena enziwe ngayo. Mina qoqwe umhlabathi waphefumula. Nezwi kuqoqa incwadi. Hallelujah. Sathi seyihlangene. Oh, Jesus. Shuthi mangifunda la ngifunda uzakwethu. Hallelujah. Anikho bazalwane. Oh, Jesus. Oh shakamaya. Oh God. I have to via ekutheni satshontshelwa salahlekelwa kodwa uzakwethu akalingwanga. Oh, Jesus. Shuthi usaphelele. Hallelujah. Shuthi njalo mangifunda uzakwethu. Oh, Jesus. Uzakwethu ubuyisa kimizini. Hallelujah. Ayithathwe isitha. Oh, Jesus. Igama lika Jesu. Uthi angisho nje noma amena ungakafika enkonzweni. Hallelujah. Ngithi angiye esontweni ngoba ngiye esontweni. Oh, Jesus. Kahle kahle ngiyisekuzakwethu. Hallelujah. Igama lika Jesu. Hayi bangakwenza konke into engiyilindile. Uthini uzakwethu? Oh, Jesus. Hallelujah. Uneshwa mawusebandleni yokuxoka khona ingane kwakhe. Izwi lingekho. Ngoba ungena ungaphelele. Uphinde uphume ungaphelele. Mhlawumbe ungithintele ababili eceleni ukuthi sinozakwethu izwi likaNkulunkulu. Nozakwethu izwi likaNkulunkulu. Mayine qonza uzama ongconywana uthi sinozakwethu izwi likaNkulunkulu. Hallelujah. Sinozakwethu izwi Oh, likaNkulunkulu. Jesus. Ngizakulo ngikhathele. Hallelujah. Manje ukufunda ngizwa amandla. Igama lika Ngizakulo kungenathemba. Hallelujah. Make ngahlangana nombhalo nje. Oh, Jesus. Ngizwa kubuya ithemba. Igama lika Jesu. Hallelujah. Konke khona kodwa akukho okudalwe njengami. Kodwa mangifika ezwini I relate.
Ukunaka esontweni sifundani? Ukunaka emngcwabeni sifundani? Izwi. Ukunaka emshadweni sifundani? Izwi. Yini lifitha konke inkonzo? Uma kunomuntu liya relate. Oh Jesus. Anikho basalwana, anikho. Lona simphatha kuyiSunday. Simphatha kwiconference. Simphatha emvuselelweni. Size sizoduduza ngaye. Egama likaJesu. Why simfunda kuzo zonke inhlobo zeinkonzo? Ingoba wonke umuntu okhona wahlanganiswa waphefumulelwa. Hallelujah. Nayo Iphefumulele. yeke ukuhambisa indaba kubantu banikiswe. Oh Jesus. Ukungena ubona ukuthi la kushona inqwaba kanye angazi ngothini. Uvole ubona ukuthi angasho okuningi. Angisheshe ngithola ivesi. Ivesi ngivele ngizwe hayi lingenza ngikwazi ukukhuluma. Ubezwe bebuyo sisi. Kwathi angicele lento ngoba ngikho kulento ngisho. Kwathi angicele ebandleni. Ake sibaphizwa abantu. Ngingayiphimbi makukhulunywa kodwa ngikwazi ukuba iphimbi kuzakwethu. I have to master, I have to study uzakwethu. Ngoba uye kuphela okwazi ukungiqonda ukudlula bonke abantu. Okwazi ukungihlulela bengcoma bonke abantu. Jesus. Ngoba ngiyakusaba wena umfunda lana athi blessed kuphela, blessed kuphela. This is your season, this is your time. Fanele umfunda uthi namhlanje angazi wezakwethu uzangazi. Jesus. Kodwa mina noma yini ozoyisho kimi. Jesus. Khuluma ngilinde. Hallelujah. Wahlanganisa umhlabathi. Kanti nezwi lakhe kwahlangana incwadi. Futhi nje cishe ngasho ngathi ungazwani futhi umuntu ongazwani nezwi. Enhloka kuphela ngamagama abantu. Nangendaba la kuphela ongamuzwa ozasithandaza. Shothi uNkulunkulu wabona ukuthi njengoba ngohlala ezweni ngiyafuna kodwa ukwazi indaba zomuntu nomuntu. Uhlezi lo moya uupdated. Abantu indaba zakho bangazizwa ngonyaka ozayo lo moya fanele uzizwe ngalesi sikhathi. Wenzeka ubuyibamba semthani. Awusengizothandaza. Noma amanu ngekho bengifuna ukutshela uJehova ngeke exoxele umuntu indaba zakho. Hawu Nkosi. Unempimpi kuwe. Ufika mase usindisiwe. Oh Jesus. Kodwa umoya kaNkulunkulu kaEma omncane ufika mhla uzalwa. Hallelujah. Noma ungangasindiswa uzomgeja uHoly Spirit. Kodwa ngeke umgeje uSpirit. Ilo Spirit mawudutshulwa kuthathwa ikholi kufonelwane. Ubani seshiyile. Kuchaza impimpi sihambe. Hey! Yazi nento engizoyisho noma ungafuni ngingene kuyo namhlanje ngizoyisho. Khona yazi nesikhathi lapha khona uzazi uNkulunkulu njengamanje akukho engengakusho. Kunento yakhe engaziwa umuntu. Wena mawukwenza imikhubu qalaza abantu. Kanti awazi lo muntu ofuna umgadula phakathi kwenu. Jesu. Uthi chap akekho umfundisi angenze. Chap akekho umuntu angenze. Akangikhulume Marcusburg. Angisabi ubaba wami. Angisabi ibandla lami. Isabi impimpi. Hallelujah. Yabona amakhonto implan ukuyenza kusuku. Uthi uzoqala ugade ukuthi
ubokwazi khona ongasali. Noma ungenza negotiation uthi ngicela uphume mfethu ufuna ukwenza izinto. Mayike waphuma uye emoshwa. Akahlukani nawe ungakaye emoshwa. For the third time uthinta ababili abathathu uthi kunempimpi njalo kunempimpi. Inempimpi njalo. Hey kunempimpi. Inempimpi. Awu Jesu. Yazi izinto ezixoxa zingaziwo umuntu. Yazi nalabo esithi hayi banakana ngane kanti kade ihlala ihushula impimpi yayibona kodwa bangayibona ekhaya. Le mpimpi yazi konke. Hallelujah. Hela makashakamo. Igama lika Jesu. Udlame nje bemela ilesi sikhathi sasesibelethweni lesiya. Jesus. Hallelujah. Into ekhathe wena nganconza ukhula ngoba ukuba ufela buyongena ugijime ezulu. Oh Jesus. Inkinga the most ikhulu Oh Jesus. lensizwe engiyimise ngapha umela uJesu ngifuna uyizwe kahle into namhlanje. Ngizoma la njengoNkulunkulu. Uma uDlamini ezwafika la khona Jesus. lo Dlamini njengoba emsulo efika kimi webengekho msulo. Hallelujah. Kodwa ke ngithi Jesu lo. Jesus. Igama lika Jesu. Lo Jesu ukwazi ukuhlula amasonto ethu. Igama lika Jesu. Uyakwazi ukufika naleza zinto esontweni. Hallelujah. Kodwa singachitheki. Igama lika Jesu. Yazi ngizwe into ethi angithi namhlanje sengathi uJesu uzothi kusuka. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. Igama lika Yonke Jesu. into ongena nayo kuleli tende. Uma uzodlula etendeni Jesus. uhlangane nalo lona. Igama lika Jesu. Igama lika Jesu. In the name of Jesus. Igama lika Jesu. Ahlale phansi for 1 minute. Khona ivesi esilisele. Ungasuki Jesu. Sengilanda ukugcina osalile. Phakama. Usana lifike lingenalo lutho. Alikwazi kuhleba. Alikwazi kuthakatha. Alikwazi kulutho. Limsulu. Futhi manje ngavele lihambe ngaleso sikhathi. Libuyela kumnikazi walo. Hallelujah. Angithi cishe ngangena noma siphambana kuma school of thought. Kodwa ingakho lo senze uJesu akwenzile. Siyababusisa. Babhadiso awubafethu. Uthi uJesu ngibhabhadise John. Uthi uJesu hayi wena bhabhadisa mina. Uthi uJesu ngibhabhadisa uzengigcwalisa ukulunga. Umbhabhadisa awunginiki into entsha ugcwalisa lento yiyo. Wena nje unje